welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the indaba zasebukhosini ke bakwaZulu. Well guys, abantu bajabule ke la ezinkundleni zokuxhumana ngokubona nje uNdlunkulu kaMayisela kanye ke noNdlunkulu uMamdluli behlezi ndawonye. Niyakhumbula ukuthi ke uNdlunkulu kaMayisela maqala ke silo kuthiwa siyathatha kwaba khona ke uthuthuvo lwasukayo kwanezinkulumo nje eziningi ngesikhathi ke sizocacelwa ke uNdlunkulu ke okaMdolomba uNdlunkulu kaMayisela wabonakala nje ukuthi nje akasekho kwi-picture akasaveli yabona nje akusaze kahle hle ukuthi kwenzekalani kodwa ke kubose ngazi ukuthi ke okaMdluli ke uyitholile ke inhliziyo laphana ke kaMayisela bayabathanda abantu kakhulu especially ke uNdlunkulu kaMayisela mangabe ke isilo si-introduce to us sa-introduce ke sihamba naye so abantu abaningi ke baqala ke bamthanda ke khona lapho kwathi ke noma sebembone ngasaveli kakhulu balokho bebuza ukuthi ke uNdlunkulu kaMayisela ke ushonephi kusho ukuthi cha bahlala naye phansi kwakhulunywa naye wabona naye ukuthi cha ngisemzini omkhulu impela kufanele ngisivumele ke isithembu ke senzeke so siyambona ke bakithi uSihle Mdluli uNdlunkulu uSihle Mdluli bayamthanda abantu kakhulu abanye bambiza ngokuthi ke iqanda ke lesizwe bakithi uyahlonipha ubuye ngumuntu wesifazane ke ohloniphayo no understand ke indawo ke akuyona so ke sinokubabona ke manje ngempela ke benoNdlunkulu ke ukaMayisela bendawonye behleka uyabona nje ukuthi cha laba ba right batholeni impela lokho ke kuyasijabulisa kakhulu ke isizwe ke sikaZulu angazi ukuthi bekwenziwani ke lapha ngingakwazi nokuthi mhlambe bekade ke kuyibirthday yesilo kodwa futhi mase ngibheka cha isilo asizalwa ke ngoFebruary kule yandlu bebeka emashobeni Royal Palace kule yandlu kade bekuyona kukhona nje lapha ebhodini emva kwesilo into ebhala ukuthi 50 years unwele olude silo samakhosi but ke mase ngichecka isilo sizalwa ngoSeptember so I don't know ukuthi ke what was the event but ngokuqhame kakhulu ukuthi ke abantu ke bajabulile ukubona uNdlunkulu kaMayisela kanye ke noNdlunkulu ke uSihle Mdluli ndawonye osekokwesibili kodwa nje impela cha ithemba liyabuya ke kuZulu mangabe ke sibabona bebambisene ke kanje futhi siyafisa ukuphinde sibabone sebebambisene bonke ke namanye ke amakhosikazi ke noma nabanye ke oNdlunkulu besilo kungabi ke ibona kuphela that brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.